UMcwaningimabhuku omkhulu uTsakani Maluleke uphinde wadweba isithombe esingesihle ngendlela imali esetshenziswa ngayo komasipala bakulelizwe. Umbiko wocwaningo lomasipala bakulelizwe wonyaka u2020-2021 ukhombisa ukuthi imali ayisingathwa ngendlela komasipala. Ngokusho komcwaningimabhuku omkhulu kwehlile ukusebenza kohulumeni bezindawo kuleminyaka emihlanu eyedlule. Iningi labo liyehluleka ukuthumela izidingo emphakathini futhi ayisetshenziswa ngendlela efanele imali esuke yabelwe bona. Komasipala abangu 278 abakulelizwe ingxenye yalesi sibalo ethole imbiko yomcwaningimabhuku engenachashazi. Kuleminyaka emihlanu eyedlule senyukile isibalo somasipala abenze kahle ezifundeni sisuka ku-33% saya ku-44%. Umcwaningimabhuku omkhulu uthi kuyakhathaza ukuthi omasipala bezindawo nabomkhandlu nabayaye bethole itshe lemali abenzi kahle neze. There is no improvement in the status of transparency, accountability, performance or integrity of local government. Umcwaningimabhuku omkhulu ugxeke izikhungo zohulumeni bezindawo ngokuchitha amabhiliyoni amarandi ziqasha abantu abazosiza ukuhlanganisa umbiko wazo wezimali ekubeni ke bekhona abantu abaqashelwe ukuthi babhekane nalomsebenzi. Only 25% of municipalities have got credible financial management practices in place. And this, despite the fact that they have people employed, CFOs in place, people in the finance units. Izakhamuzi zakumasipala iditsobohla nokungomunye womasipala abathole imbiko yokusetshenziswa kwemali enogcobo zithi impela akhambi kahle komasipala abaningi base Northwest. Awukho nowodwa umasipala othole umbiko ongenachashazi kulesi sifundazwe. In Northwest in Izindaba, there's no production at all. The roads are full of potholes. Everywhere you go, the dustbins are full of dirt. Even the switches are no longer working. Umabhuku omkhulu ucele ukuthi kwenziwe isiqiniseko sokuthi abaholi bomasipala bayajeza ngokwehluleka ukwenza umsebenzi wabo.